Angithi phela mawufika ekhayeni lomuzi uyokana usuke uphuma kini mawufika kulo mawufika ngalana ke South Africa kaZulu uma ufika kuthiwa ene uma yoshada kuthiwa wavuka umuzi kodwa kushiwo kungena intombazanyana encane ena 20 hla kodwa bathi nogogo mabelekizela bathi kanjani wavuka umuzi kodwa kusi umuntu wesilisa nofika kodwa bathi wavuka umuzi wakaMadlamini ngoba sekufike le ntombazanyana. Haleluya. Uma ufika ke kunjalo nje ungena uNkulunkulu izimo zalowo muzofikela kuwo ziyangoza ngeke kwakheke ngeke uphumele ngaphesheya. Haleluya. Mina ngafika emzini weSinging Parrot ekade ngizama ukuvusa umuzi mangifika kwadingeka ukuthi nami ngizothatha la kulo mama naye ozamayo nami ngimzamisa ukuthi kulonke. Amen. Uma ngifika nami ngafika namandla ami omncane kanti kunomoya okuleligceke ongafuni ukuthi lo muzi wakheke. Yize sekushadile phela sawafaka amaringi kodwa khona into ethi sonke sibone ukuthi lo muzi wakheka. Ashika ngeta ngenyuka ngilungisa ufike nomakhi afika gula hambe ufike nomakhi afika gula hambe kanti kunomoya othi sonke abanye baze bathi bayahluleka nje abahluleki abahlulwa umshado kodwa bahlula idimoni exabaleze kulowo muzi elithi sonke sibone. Haleluya. Awu ngafika ngihamba noJesu wami. Haleluya. Uma ngiqala ngidiliza ngiwisa indlu eyayindala kuzoqala enye entsha kwakuurondo yakhe ngutshani bese kuba udaka. Angithi urondo una ushayela ngesipikili ingazi ukuthi ngithini kintingo lowo nje ngokuthiwa. Haleluya. Uma sebediliza abafana besusa utshani besusa izintingo kanti khona uthingo olunesipikili nangifaka phakathi umakhoto sefresh ngiyagijima kanti kunomoya othi sonke sibone. Haleluya. Yaza kuhlulekwe kodwa khona lento othi usufuqa wakha wagijima ithi uzokhathala nabanye bakhathala. Haleluya. Esuthatha nje ukudla kwakho uyodlalela esigcakini uzidlela ukudla kwakho. Bathawu umuzi awuvuki nokuba uyavuka uyaphela kanti umakhothi ukhathele ukhathazwe imimoya. Ngihamba ngegcekeni mfaka ophaca sisusutshana ngoba kuzovuka indletsha kathi nje ngiphakathi neyadi negceke ngahlatshwa isipikili ngazi noma nisho njalo isipikili sasuka kulolukhulu olunguthingo sahlaba uphaqo sahlaba unyawo lami kwahlangana kwayi3 onyaweni olulodwa uzokwakhiwa ikhaya komakhoti akafunakala umuntu otefayo emsini ngoba ufika imfene zakhona zikulindele sisoke sibona ngawa wafika umfanyana wakhona sengiwile ethi usathana ngicabanga ukuthi uyini wena lo muzi ngangithe akukho njengoba gulo makhi bahambe kuyena wena uphithizela wenzandla mawubona umuzo nendle yodwa entshekile hayi ngoba behluleka kodwa kunomoya othi lo muzi ngathi
bathi ake senze okuhlukile bagcinazelwe imimoya abanye baze bahamba bayohlala eThekwini bashiye kanti ikhaya kumuntu omnyama lipheli noma ungahlala eDurban noma ungahlala eGauteng mhlacisha ilanga ufayo yongena uhlehla lapha ePortgate twasombele swazi ngoba ikhaya lomuntu omnyama lipheli apheli wamdonsa ukufana walathi sibikile nguphaca ngikude nedolobha phezulu le la ngikhona emzini umkhonyana akekho ule eThekwini mina ngithengila ngila kanti lo sathana sonke sibona wathi hayi Makhodi lunga imoto zasekuseni mazithatha zaze zasemakhaya siqale ngawo uNtombi ngilala ngihlatshwe isibili ngeni rest egazini bayazobese ngilela usuku bonke nerust esipikile sasinentuthu iminyaka esinomule engajula kakhulu azizongizwa kodwa sasinentuthu nje sipikile singcolile galala ngabo 5 usathane alwa nje nokuvuka kwekhaya nawe kathi uyibeka imali yokwakha ithi ngathi neqhamuka izidingo ezibalekile usuyayeka phuthulwe lento ngoba usathane ufuna ngathi kungathi akubalekanga lo nakho kubalekile ususa ifocus yakho ushift uthi hayi asobe sibone sobe swathenga ama blocks usathane afuna ukubona umuntu omnyama ephuma ekhaya ehlelelekile okay ngilale nginalo umntwana omncane kulale usuku wonke hayi kunama toilet asemakhaya eMgodi akithi nabathi ngimanzi ngisukile ngithi ngiyangena phela ekseni toilet lifele linyokoze lonke lithi usathana udini ukuthi ifuna nemconjwana la ngoba nomusi ngathi mina awukho ngiyasaba nokumemeza emzini ukuthi kungena toilet Makhodi toilet awusafuna unyathela vele lomunye unyaka kwahlephuka implange ngasibona ukuthi ngiyangena ngawunyathela ngalo lelo nxeba awuyabona ukwakhiwa komusi koMakhodi akuyona lento enicabangayo lento yabhebi akekho ubhebe emzini yabantu wathi ungena nje wakhipha uveli umdala wena awuthina lapho hawu ngazabalaza toilet ngaphuma ngahamba ngixukela ngemateksi nesangeni sicathula ngathola amateko omkhwenyana usayizomkhulu ngawafaka belethe ingane emhlanje bakithi kodwa kusho ukuthi zinetha kangaka nje ngangena ngiyivolontier noJesu hayi uJesu wabazali bami wami phekane nje ingwene ngoyana ukuthi ingane kanjani awungaxhukela esitopini afike ngahlala niyayazi imoto zasemakhaya zahlala emareki afike ngahlala eTexini nonganyana yami emhlanje bakithi uyabona umama sebedlo Frank City emotweni zobabana zomkhulu zobhuta abana 60 aqali lapha Jesus ahlala baqalaza abatetesi nazi wamuntu ngakhaneza unengazi wamuntu khona bathi wayibona uMakhodi ngathi angiphilile bathi kunjani ngathi mina yangiphilile bahlanganisa abantu eTexini nginayo imali akusakhulumeki bathi khamba bayothenga amaphilisi enhlungu ngabuya ngaphuziswa angidlile nakudla nasemzini akekho phuza noma iparish Makhodi ngoba uMakhodi into enganakekeliwe
kodwa into encane batabami ungazushiye la ukhona hey kuza kuthina angiphelezelanga na ingane yakhona ngesitopini imina ngithi ngazokuza umuzi yahamba iteksi uma ingene edolobheni ngase ngilindiwe uwangilanda esathini ngisekhemesi mangifike ekhemesi uyavusa umuzi womuntu uyafa nokufa iyabayeka abantu imimoyibe nawe shaka ngiyazwa la ukuthi khona abantu abathi ukuthintwa ngegama likaJesu baqaqwe mangifika usokhameza wathi we angimthatho nje hambani ngedokotela masifika ngedokotela kuthiwa ngidluliswe badlulise yibo oqala ngeniswe ngalese gijima ngifela nje uyovusa umuzi ofayo kuthiwa iBP yakhe isiko 200 bayamemeza onesi umkhwenyana phela ungani uyeza kuthiwa lo mama ola ashawa istroke noma kunini angixabene nomkhwenyana kodwa ngixabene nje nokuyovusa ikubo hawu ngangena bathi udokotela ingast isigcwele umzimba ingene negazi wangijova imjovo yoku3 angiqala nokuthi kanti umuntu akwazi ukujova la ngaleso sikhathi wangijova udokotela ngathi masengiphuma sengiyothatha amaphilisi kwathatha onesi bathi ngoba enjani lo sisi okhishela amaphilisi angaphumi lekhaya uNkulunkulu bawuhamba naye nasesigodini sethu lokufa uyavela abantwana bacabanga ukuthi nje iringi awufike emshadweni ukuthi isempini lapho abanye basala endleleni haleluya ayithi mina ngikhalela kaMthembu abantu bakaMthembu bayasithanda nje isithembu kancane umuntu wakaMthembu uthune inkosikazi njengoba ungibona nje sengisele ngedwa kwamakhoda abadala sengilanywa uhlweza ngoba laba abanye sasinabo bathi makushintsha ukudla eplatini bathi ayingeke saphonsa ithawula washo ukuthi mina angifani nabo ngene nginoJesu haleluya ngafika ngayo Jesu wami Jesu wami haleluya namhlanje sengibizwa nomama abadala kodwa bekho omakhoda esafika nabo bakushisa kodwa mawuhamba noNkulunkulu uyakuvikela haleluya haleluya yonke lento kathi balwa na ungena uNkulunkulu ngeke ikusize ngalutho kodwa udinga uNkulunkulu wakho zohamba nawe akwembulele into eshaya lo wamndeni nehlakaza lo wamndeni haleluya futhi ke senginesiqiniseko sokuthi ngiyoquqa ngalonywanga umfana ona 60 manje okhulile yazi ukuthi angizwe haleluya asifundele lelizwi bese ngiyathandaza akumnandi ukukholwa kwabantu abasha bazengahalela Jesu kodwa ngiyothola abafethu Isaka 24 ayithina sikholwe kahle Isaka 24 zomfundela afaqale lapha uverse 3 agcine ku verse 6 esikholwe kahle thina sanganukeka sanganukisa namhlanje sikholwa nabantu ongeke umgarante noma engabe eSouth
awuthina sathola ivangeli nani elethi intombi ibintombazane nje insizwa ibinsizwa nje bayakholwa nje kodwa nje wazi noma insizwa zasesontweni thina sabe sakholwa singekho imoto engekho amatekisi sidabula indawo ezikude sihamba amakhilomitha amade sihamba nabafowethu abazi ukuthi intombazane yasendaweni ethile le umzalwane wethu fanele masamba simshiya sibone ukuthi uyangena kubo ingekho nento esabayo ngoba sathi ukuthi abafowethu enkosini khona nje ukhululeke yabona mawungatshelanga ukuthi abafowethu lapho ngeke wena uyirishe idestiny yakho ngeke wena ulunge wena unawe intombazane mangabona abafowethu nawe mfana mama ungabona othathe wenu abantu bacabanga ukuthi ingane eziphela emshadweni oyibo bayaqoma nabafazi bayakhona nobaba kuthiwa bayakhona ukuthi unengane ayizala ngaphandle nini futhi ngoba bayishadwe insizwa sindisiwe ukuthi phela isonhlisiswa somuntu omdala siyambembezo kuthiwa ngenxa yobude bendle nalabo sisoma kabhoyi noma kakhulu bona abawo babonakala fanele abanyamalala nje busweni bamfundisi hawu usiselina washo na hayi ukhona hayi basavimbana nobaba boy uthi ngikubuyele uzongithatha imangibuya esontweni abavumbi utangenze njani ngoba mina sengindala baba bonke wathi uzokwenzani manje ngasabazi nokufasa amateko sufasa abantu batwana funda sisingihlale phansi ngibonana kusamkhulu uverse 3 ngithele Isaka 24 ithi yeah 3 to 6 Isaka 24 verse 3 indlu iyakhiwa ngokuhlakanipha iqiniswe ngokuqonda amakamelo agcwaliswa ngokwazi ngayo yonke ingcebo enqabileyo nemnandi umuntu ohlakaniphileyo udlula onamandla umuntu onokwazi unezikhwepha nomuntu onokwazi onezikhwepha yeah 6 ngokucabanga ungaphaka impi yakho nokusinda kubi ngobuningi babeluleke amen nokusinda kubi ngobuningi babeluleke angithi la senibonekile nje saze safa ukulalela kuya ngokuthi mina lo ngikushoyo kuhlala kweyiphidliziyo lo moya uzohlala lapha lo moya ahlale lapha uthiwa ke indlu yakhiwa ngokuhlakanipha mfowethu mina ngaye emshadweni bengasithuso mama bethi isijokela khona insimbi isopha khona insimbi namkhumulula imali ndikantuli yonke into insimbi hey safika sithothoza nje hayibo bethe abanye ngakhetha uJesu omusha bese ngiyakoshada bethi khetha uJesu omusha ngoba lo nomdala akasebenzi emshadweni hayibo akekho uJesu omusha nomdala uhamba naloyo uNkulunkulu wakho wehle naye isikhotha uthi umuzi uyakhiwa ngokuhlakanipha abantu mina ke bakithi njengoba nje ngiyabona intombazane ethanda ukuphapha ngingabona ukuba sengizela nje usuku kasi ngathi ngimfuni mina ubhuto ngathi Nkosi makhona ikhehla nongipha lo ungangiphi umuntu wesilisa ovuma yonke into ngoba ngeke bemnandi kami ayazi abantu bayazi ngoba ngimfuni mina umuntu engothi ngisayemba abantu yebo nkosikazi namhlanje solala sidamasi yebo
ngizokunika into eqondile ethenje umuntu wesilisa. Angifisi ukuthi ngikhathele ngudala. Umuntu ongakhulumi. Kodwa ngoba nganika ukuhlakanipha sezulwini. Ungifisela kancane mntana ngade babedansa lekhaya. Kodwa labasazi lesihosho. Ngifuna balalele kakhulu mina khona bazongikhumbula amasabelele. Angithi uyabumbuza yakhiwa ngokuhlakanipha. Awushiye ukuthi maqondana nawe. Ngakhala umuntu othulayo mina ngizokhuluma manje ngize ngene ethembeni. Inkosi yabona ukuthi ngeke kulunge uma sifana. Abantu abafanayo bavama ungagugelana. Sengathi ngathi ukuhluka. Hayi ngakhala mntawethu umuntu othulayo. Ethule nje hayi ngoba engayazi into ayifunayo. Uma usukhuluma kakhulu engasayifuni nje lento ikhulumayo Thuwa phela abantu abagana amakhosikazi akhuluma kakhulu kuke sephathwe indlebe. Manje ngafika ngamfundi ayiyeka yonke lento eshiwa kwakuthi emendweni kunjani. Kathi inkosi ngipha amandla ukuthi ngifunde nobaba. Ngafuthi ngakhana insizwe ehlonishwayo esontweni. Ngakuba ingelosi makufika kwakuyalwa mina nje ungamhluphi usibani bakithi kanti ngilapha Jesu athi banohlupha munye nganeshwa kushoja mase ngikhuluma ngimuzwa athi phinde ngikhuluma ulo kwesithathu thatha umshayelo ngoshayela icele ngibona ukuthi akasafuni uyayifunda into yakho ngiyakwazi ukuhlukanisa emethuni esithulele nje ngiyakwazi ukuhlukanisa emethuni esecikeni njengoba umuntu othulayo bese khumbula ukuhleka nokukhuluma soza ngayo futhi wayeyiphoyisa uhambathi noma esafundisa amashe passage silunguze nengane okusho uba usefuna ukukhuluma nilapho webatwana siphume baba uyazakhela intokozo yomzi wakho akusho ukuthi ngoba kakhuluma usuhlala nje ukhofoza ifana ngithi naye akanginaki funda umyeni wakho ukuze uhlale kahle futhi ngeke uhlale emzini uma ungahloniphi inhlonipho plus ukholwa is equal to success ngoba phela ukholwa nekufika kwimbotholo siphume angitheni usho umncamaningi kodwa bese shihlaya siyohlukana ngane sizikinqiye phansi usho njalo baba abafani futhi abantu besilisa abanye bayadedela lana abanye abadedela hamba ngalawo mandla weGideon maze kulunge nalapho mina ngaqinisa nje ngala ngasekulungiseni ngakubo ngalungisa ngakubo hayibo ngalungisa ngenyanga sathi sihamba nje sithi freeway avela imoto phakathi nomgaqo imoto kathi unyanqulwa namhlanje khipha imali ukhipha envelope December sekuthengwe kuyanikizela wathi thatha envelope ngithi mina yani siphakathi nje nenkangala wathi le mali asikakafiki kubo sibheka kubo ungayibizi futhi ngobhebe indoda kubo hayibo ayinasibongwana baby sesingahamba baby ukhile baby wakhipha envelope wathi lena nkosikazi nanibizwa kanjalo angilona ithambo leKentucky libonayo nkosikazi ukusebathenjini wakhipha envelope owesifazane ohlakaniphile lakha ini ukuthi abanye kade babephiwa wena uphiwa usuthi akaboni yini akalivezi ngani uthanda awakhompyutha amadoda
wathi le envelope angithi ngisho ukuthi umuntu ongenamawa le envelope unkosikazi njengoba siyekhaya akuyona yokuthenga into zakhe isimusi akuyona yothenga usimende kodwa la eyakho nje manxele waseyishuthele wathi akuyona yosawoti akithi phela baba bazi ukuthi njengoba babesicela uxolo ngalezi zikhathi uma uthando liyaniselwa mengasakufaki lutho nje la uyangokwehla noma ngabe uyasebenza kodwa imali yomyeni wakhe injani bomama uyabona makuthola leyo envelope ubatshela wonke amakhosikazi ungene egrupini labafazi ukuthi nilele imvukani iphila imali uyabona nje ubaba usushintsha iphinifa usuhamba udansa phambi kwakhe yini injabulo ngoba phela bayafuna sibadansele kodwa manje mangahlabulelwa noluthando awunokudonsula into ngodonsolo kuthiwa abafazi thobelana amadoda kuze kube buhlungu iqolo mawuthobela umuntu ongaboni kodwa siyathoba omama haleluya siyathoba mamakhoti yabona amataba ngitshela lamadoda lawa amanguni wonke lawa nje swakhani nani nawo leswazi ukudla kwawo akuguglishwa kodwa nje amadoda nje lawa sintu afuna nje umakhona ngathi angayijwayela imeni yaseswazini umyeni wakho uyozawiswa abantu ethandazela abantu udla ama-noodles ulula nje indoda kufanele nezikhwepha iphakole nje ngayo idle ibusiseke ingali yobusiseka ukudla kuvala ukhisimusi esontweni ukhona ukudla esikhuluma bephekela obaba bethu abantu besilisa abaphumi khona noma ungaphucuka ukuphambana isithuthu kakho luyehla uthando usuthembe kamfundisi wena upheki yasheshisa irice nje ninyama enkukhu uyayixabhiswa njalo hawo thuba mama badala fundisana abangakanani into yasemshadweni yazenzela yabona phela ama-boyfriend ethu lawa no-60 baningi abagane abanama-boyfriend ano-60 la mina ngayekani owenile sebancane uyabona uma uwesifazane ehlakaniphile mina ngaziwa hothela basedolobheni enkulu uma ngifika ngibona amadoda ngiwabuke ngibona ukuthi amasudu aqokwa yasenje ngingena ngiphuthuma kulezo zitolo ngiyofuna isudu yesoka lami nami bathi babona bathi ubaba usifani bani abathuka abafana abancane bambone sengena ibo nanti unamubhuti ona-60 bo ngoba ngowesifazane ohlakaniphile abantu besesebancane kuyothenga umuntu esesancane ugqoka isuti inyanga ey'ntathu uze ekhala ingane ethi ayangifanele lesutami yazi ngiyayizwa nkosikazi mesingigqokile sengiyigqokile angangisi ngesonto nje ngithi namhlanje kuthiwa sogqokani kanje esontweni sesi-ayinile ngoba phela obhuti abana-60 masesebekhula abanenkani uba uthi uthayi alisaboshwa lefinde elikhulu selithiwa nje chu futhi manje namasudu asemaningi seqhoka nosafana imkhulu lihlala ngizobuya nawe edolobheni bathi wafana uyamazi koko isoka lakhe lina-60 ngithi hayi ngiyalazi ligqoka u-36 esinqeni ibhanti u-52 ngibili nayo ngithi anikhomisela uthayo umeshayo nginesoka lami elina-60 bathi abafana leli shirt ngingameshana nalo ngivele ngibavala abantu ukulalisa uwaca noma i-conference noma yini ngoba ngehle ngenyuka ngiyofunela isoka lami awukhathali ukwenza izinto
futhi akafunekanga umuntu omshadweni ongxama isonto lonke. Indoda isisaba nokuza ngoba yashada nje no Mother's Baby yangxama lokuthi phambi somlumane. Right. Nkosikazi right. Hayibo, uyayixosha le ndoda uthi ayiphume iye kwabanye abazoyikhulumisa. Isiyohlala esontweni iqhubulana nezipika ngoba ekhaya ungxolile. Wesifazane ohlakaniphile uyawakhumuswa. Ngokwanda kwabaluleki umuntu uyaphinda bakithi. Akekho umuntu oyisikhola lemshadweni. Lapho nje sesikhana obhuti abana 60. Kunento yakhona. Thina ke sasuke esigabeni esimnandi bantu abamnandi nani nizofika. Uma ehambe i-boyfriend yami ekuseni lengayigana. Ngikade ngiqanovalisa ngithi nawe livale la khona ngiyangilivale ngithi mfa. Wahamba singaboni ngasolini. Kodwa kushaya 12 mina sengimkhumbula ukuthi kambe yini lekade sixabanisa nobaba ekuseni. Umuhle kahle emshadweni kuba njalo nje. Kambe yini uyothi efike mina sengivulisa ngena baba. Sephetha ama-chips amancane sesiyowadlela ekamereni. Umuzi yakhiwa abantu abami. Lazi iconsi lomnyeni wakho. Niyezwa. Abantu basemzini nje kade. Wathi kunabantu basemzini wathi umakhothi uyahletshwa. Wathi mabehlele endlini enkulu ngithi nani nazi izindle ezithiwa indle enkulu. Noma la kuhlangana khona nje umndeni wakulowo muzi. Wathi umakhothi ufikile usuza noma ingabe ke sitting room noma ingabe njalo la kuhlangane khona umndeni. Angithi ukubone nje musuhlangene umndeni ukuthi umakhothi baphelele igceke. Wathi mama suza ngabona la behlangene khona wome nezingane yakho besanibani wenzela ukuthi beze ukuthi khona umuntu ozayo. Wathi noma nje abantu ukhuza imbuzi egceleni wenzela ukuthi uthi yaphi leya nathi hlamazambane wenzela ukuthi bayeza bathi ngoba makuvezwa amagama abakubiza ngawo uyawushiya lowo muzi. Uyowenza njani? Umakhothi uyahletshwa sengihlala phansi muzi yakhiwa ngokuhlakanipha abantu abami amakamera agcwalise ngokuhlakanipha. Umakhothi uyahletshwa. Okwesibili umakhothi akabongwa. Noma ngenzani emzini awungekuzwe bethi bayabonga uze kubonga abantu abasemaceleni bethi kodwa siyambongela umabani wathola umfazi ngalena. Kodwa lo yena umabani alindele nje mazusulele ethi uyalala intokazi ayiyeliphana ayisaswa. Uyahletshwa umakhothi bantu abami futhi imali kamakhothi ayiphele. Futhi abantu abasemzini bezakakho abezubhuka bayohotel. Bavele besho sebehlale rent bathi sesila siza lapha ekhaya. Zikhona into zabelungu ufaka ukudla ku-microwave. Hayi makhothi ozivalele ekameleni athi lengane zethu ezifunde kakhulu ezigijima zobholifoyi emakameleni zikhupha ngezitepisi. Yehla. Bantu basemzini bebanda amathumbu nkosibusisa le drink uze kube phakathi kamini. Ngene ekishini futhi umeza umuzi wakho. Khona babusayo laki kodwa bancishana. Abantu futhi bakandondoza ufe bengakufoneli wena mabecela imali. Uyajabula mabecela kwena. Nawusabongisi yazo. Bathi buti ingane yami ya-creditors alikho. Athi ubhuti wenkosikazi ngisayozithola ngiyophathisa. Yini sefonile usisomntwana uthi umshona. Tentela umoya uzoshaya isifo senhliziyo. Ayikho into eyophela nomnyeni wakhe yoxhasa kubo. Wafika exhasa ngeke ngoba sekufika wena.
Ashithi ukuthi unodadewabo abahluphayo nawo nabo bakini. Sengivala ngidlalela phansi ngoba ngeke ngivale inkonzo saqhubeka. Obaba bezwa ke manje ngisho. Obaba bezwa ngithi. Ngisho le kodwa obaba bezwa ngithi. Webo makhodi. Uma wafundiswa wasebenza kahle noma ngaba wafundanga kodwa usebenza kahle noma ubhuti isokala lakho le amachinchi ngakhona enye phela imali incinyoni abangizoba ayokwehla ekhaya kini ungahlusha kwakini udliwe imbuya ngothi kodwa wena ubuhlele esitulini esizungezayo emzini ufika usuku likaxakeka odadewenu bengezikini uma ungasabaxhasa isha bafuwele ungasabafakela isho petrol wa 200 ngoba wena wagala kahle uyabusa wozwa ngathi mhla wagula emzini uthiwani bomama kuthiwa kaye kubo akasenadade wabo yini akasenamfowabo yini emzini umuhle njengosanuka iphonsi maka wazichamela uchamela kanye uthi wabuba ngakho ke ungasoni isihlahla sakini uma uphila kahle yenza nani ke masini uhlakani thatha mali sithi phela ubagoqa masini Sifazane ohlaniphile. Nje ekhaya nje uphuthulodwa ngingani umuntu obhenga njalo ngomsombuluko never. Ngoba masugula fika abafweni bethi sizwele thuba mbekile sisi begijima esibhedlela abasemzini bafika nesonto lesithathu sebethi odokotela ayisiyamkhipha manje sokuthiwa sigijime kangakanje ube nani nje ungasenza ube nani nje manje wesifazane ohlakaniphile uyenze kahle ngokuthula uma ngibaphe wathi xaxa ngeke ngidlale phela umendo uma ngibaphe wathi xaxa bayabuza ekhaya sibonge kumkhwenyana kuloko siphakona ukuthi banothemba mali bese kuthi kodwa nje onyakeni ngithi fona bhuti athi ngithini manje fona kumkhwenyana ubonge ngimtshelile ukuthi ngiyabophathisa eShoprite isayophathisela umkhwekazi wakhe fona ke bhuti ubonge kanti kade ngiphathisa eShoprite ngoba nekho umuntu oneswe emzini uyophulela kabhuti wakho omdala uyophulela kabakhoti kamfweni lo ngamnikisha u20 rand uthi indaba yami ibona bebengasebenzi mina uNkulunkulu wangibusisa hey hlakanipha busa ukuthi ube nengqondo amen Aye bakithi ngihlele ngenzansi. Cela sibili nginyaka usikhulele. Yiletha amakhaya ebantabami. Ngithi uJehova wakubeka kulowamuzi. Akupha amandla kuxilise. Imimoya ekulelo gceko lakhele. Namhlanje sifundisa igazi negama likaJesu. Emagcekeni manibuya ngena. Ngikhulekela ukukhanya xosha yonke imimoya emakameleni phansi kwembhede la xasha khona amadimoni ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu onamandla wonke Jehova thola laphakade nangamakhaya abantwana bakho baphume emakhaya ahlukene ngegama likaJesu namhlanje ebusuku mebephuma la sibabeka uphawu legama negama likaJesu nalabo abasemshadweni inyakazisiwe uma befika emakhaya bezwa amandla okunqoba kuyisela insika zothanda esixegayo kuleliya khaya naleliya khaya kuyisela uthando siyakhuleka baba egameni
likaJesu nalabo Nkosi abayeni baba bangasebenzi abaphila kabuhlungu ngenxa yesimo namhlanje Nkosi siyakhuleka sithi vula Nkosi umnyango wezezimali yenza indlela Nkosi kube khona bazokwenza ungenisa imali emndenini yabo kubuyela injabulo ngoba uJehova nakho konke wena baba wenza kwenzeke akukho kuhlula wena uJehova wethu uyalalela akukho ngama phambi kwakho ngegama likaJesu nalabo Nkosi abadonseleke emaceleni ngenxa yothando lamantombazane oluphelayo namhlanje siyaliqabula ngegama likaJesu siyabahlukanisa sibabuyisela emshadweni yabo ngegama likaJesu moya ngcwele khanya baba emshadweni yabo ngegama likaJesu amen.